Mina ngusenzo mna waHadebe udabuka eCabhane. Ngazalwa ngingahambi ngo-1973. Umama nobaba kusho ukuthi bagijima baya ezinyangeni zahluleka kodokotela bahluleka. Akekho odokotela babengaboni ukuthi kungani lengane ingahambi. Kepha kwathi ngolunye usuku baba kwethanda ukuyidlela amajuba. Wathi ngolunye usuku ubaba ephuzile amakhathuni wathi hayi ready sifanele ngumthatha umfana ke ngumuse ekuphakameni ke ngibona ukuthi ngeke akuthole yini usizo wathi uma hayiboka lengane ehlule bonke abantu isonto ezomsiza ngani wathi baba ngomgqibelo ubaba ekhulumela ngesonto wavuka ubaba wahamba wangithatha wahamba ngoba uma wakhe uthema ubaba uyahamba nami ngafe ngathandazelwa ni kwaqala kwaba ngathi isiguqo njena kwahlabelelwa kwathi ukushawa isigubhu nekwabuyiswa amanzi ngathandaza ngaphuziswa izipune ezimbili zamanzi into iyaphuma lana ayikho inhlobo yenyoka engaphumanga mesho unyazi lezulu lithi lengane kwakufanele ife ukhona umama wethu udlisa uma kanti lento izojika ngingafi nomama ngashoni lento besikhanda isifo la kumina ngabuya ngiphila namhlanje angikaze ngigule ngikaze kuthiwa usenzulele uyagula hayi ngisonse ngaba njalo nje sibonga ukufaka hayi ngamayibo ngiyaye Misebenzi hayibo ngiyayazi bo hayibo ngaba uhambi phela manje hayibo ngabe ngiyinkubela manje abantu abamethembu Shembe ngane usenyameni njengana wabeka likhulu manje nabantu mawukhuluma ngomuntu osenyameni abake bangakholwa kahle kane lapha sisebenzisa imuthi ukubonga nje nucele hayi ukuthi okhipha imali ezinkulu akathi mayebona wena bona isobho awumena abona ukuthi kufanele lengane isisi hayibo baba iqiniso siyabonga cha nami ukuthi ngibhajwe ngoba ngisebenza umgqibelo mhlambe ke ngiye ngovuka nathi ngesonto ekuphakama ufuna iphosa hayi cha ngiyavuma nginamathele